Ngiyabingelela kuzo zonke indawo bangcwele la kufinyelela khona imeseji ye-First Great Commandment. Ngithi ukuthula makube kini, kini nonke nje emhlabeni wonke jikelele la kuzofika khona le meseji. uNkulunkulu abe nani. Ngibingelele ekhaya ezulwini, ngibingelele umoya ongcwele esinawo esihleli nawo kuzo zonke izikhathi, oyiwo osifundisa konke, usiduduza, uhleli nathi izikhathi zonke, ngoba wayeshilo uBaba ukuthi anginishiyi nodwa, kodwa ngishiya nomoya ongcwele. Bathandwa, siqhubekeni nje sikhuluma ngezwi likaNkulunkulu. uJesu uyabuya masinyana ezolanda ibandla. Ukhona na? Libhaliwe na igama lakho encwadini encwele? Or lalibhaliwe laphinda lacishwa? Ngoba phela uma uzalwa liyabhala ukuthi sekukhona umuntu emhlabeni, libhala encwadini yokuphila. Kodwa ukwenza kwethu bese kuyalisusa igama encwadini yokuphila. Yikho ivangeli siqhubeka silishumayela ukuthi la uzibona khona ukuthi ususukile encwadini yokuphila, inkazimulo kaNkulunkulu isukile kuwe, ukwazi ukuthi uphenduke ubuyele kuNkulunkulu. Inkazimulo kaNkulunkulu ibe khona kuwe, ukwazi ukuphila intando kaNkulunkulu. Ngakho-ke bathandwa, sizokhuluma ngokuphenduka manje, nangokulandela uJesu nje ukuthi kufuneka wenzeni, yini okumele uyenze. Sokhuluma, sofunda incwadi kuMateyu lana. Sofunda incwadi kuMateyu 9, evesini lika-9. Ithi, esadlula lapho uJesu wabona umuntu othiwa uMateyu ehlezi endaweni yokuthela, wathi kuye, "Ngilandele." Wasuka-ke wamlandela. uJesu ebiza uMateyu wathi, "Ngilandele." Wasuka kuye wamlandela. uJesu uma ekhuluma kwenye incwadi uthi, "Akekho oza kuBaba ma ngingamdonsi mina." Kuyiqiniso lelo, ngoba sishumayela sikhuluma izwi kanje, noma bekhuluma izwi kanje labo abakhulumayo izwi, kukhona okuthintekayo kuwe. Uma uzwa uthinteka, kunenguquko ethile, uzwile izwi likaJesu. Uma sekhulumile kuMateyu ethi Mateyu, "Ngilandele," uyamlandela. Uma uzwa kukhona inguquko efikayo kuwe ithi tshintsha same time, umlandele uJesu. Asikho isidingo sokuthi kukhona engisaya kwenza ngizomlandela kusasa, cha, ngilandele. Masuzwile lokhu okufanele kutshintshe manje. Ungalindi ukuthi hhayi ngayenza lokhu ngisazotshintsha. Ungafuni ukuzisindisa. uJesu ungumsindisi. Hhayi ithi kuqale kudlule uDisemba yikhona ngizophenduka ngiyeke abantu bami bonke laba engiphila nabo. Cha, akunjalo. Phenduka manje, ubayeke manje ngoba usizwa inguquko kuwe kuthi tshintsha, bayeke manje. Ungalindi ukuthi kushaye uDisemba kuyoshaye uJanuwari. No, ungakwenzi lokho. Phenduka manje. Hhayi ngisaqala ngiqeda izikoloto zami. Ufuna ukuzisindisa wena? Iza unjalo ungasindiswanga, uthi Jesu ngizwile inguquko ngaphakathi kwami, lokhu ngiyakushiya, ngiyakwamukela ube yinkosi nomsindisi wami, ungisindise nami. Uyakusindisa uBaba. So le excuse onayo ukuthi ngifuna uqala ngenze so, ufuna ukuzisindisa phela wena. Ufuna ukuzisindisa. Uma ufuna ukusindiswa, guquka njengamanje. Uma esuka lapho ethola uPetro, uSimoni kaPetro, enobani, u-Andreya. Uma efika ubathola bedoba inhlanzi, uze uyabatshela ukuthi hhayi, phosela. Ngicela ukuyifunda le ncwadi, I think uLuka 5, if ungaphazamisi. Incwadi kuLuka 5 laphayana. Uma ebathola, ya. Kuthiwa inhloko yombhalo ithi, ukubizwa kukaPetro nababenaye. Uvesi 1 uthi, kwathi isixuku simbunganyela ukuba sizwe izwi likaNkulunkulu, wayeme ngaselwandle lwaseGenesaretha. Wabona imikhumbi emibili imi ngaselwandle, abadobi babephumile kuyo behlanza amanetha.
Esengene komunye wemikhumbi ongakaSimoni wamcela ukuba asuke kancane emhlabathini. Wahlala phansi wabafundisa abantu esemkhunjini. Kuthe esegcinile ukukhuluma wathi kuSimoni, "Qhubekela ekujuleni nehlise amanetha enu nibambe." USimoni waphendula wathi, "Nkosi, sishikile ubusuku bonke, asibambanga lutho, kepha ngezwi lakho ngiyakwehlisa amanetha." Sebekwenzile lokho babamba inhlanzi eziningi kakhulu aze aqabuka amanetha abo. Bathi sisebenzile ubusuku bonke asibambanga lutho, kodwa ngezwi lakho Nkosi siyaliphosa inetha. Zikhona ezinye izinto ezidinga ukholo, kube ngokholwayo uthi Baba Nkulunkulu, mina ngingedwa ngikhonanga ukwenza lokho, kodwa ngawe Jesu Kristu nami ngiyakwenza lokho, ngiyaliphosa inetha. Baliphosa ngoJesu Kristu, abaziphoselanga bona. Zikhona ezinye izinto ezi-impossible uma uzenzela wena, kodwa zibe possible mase ubize igama likaJesu. Zikhona izinto ezingenzeki uma uzenzela, kodwa ngoJesu zenzeke ngenxa yokuthi usufake yena phakathi. Yikho kubalulekile ukuthi umamukele ulizwi kaNkulunkulu ongumdali odalayo. Umamukele uJesu engulizwi kaNkulunkulu. Ehlale ngakuwe uJesu. Mase ehleli ngakuwe kube khona akuguqulayo, kube khona okwenza ngaye ungazenzeli khona wena. Lukhona olunye uhamba ufanele ubone ukuthi ayi ngingedwa bengeke ngilukhone, kodwa ngoJesu, ngoba nginoJesu ngikhonile ukuhamba lolu hambo. Kukhona mhlambe sithi university okufanele ngabe uyangena kuyo, kodwa ubona ukuthi eyi kunzima, mina ngedwa ngeke ngize ngikwazi. Kodwa ngoJesu, uma unoJesu ukwazi ukungena. Kukhona la ongeke uzingenele khona wena, kodwa ongakwazi ukungena uma unoJesu. So yikho kubalulekile ukuthi sihlale naye, abe nathi, simamukele. Mase umamukelile, mayethi ngilandela, landela. Esiswini uzwa izwi likuthinta ukuthi wena kufanele weke lokho, kweke ngaleso sikhathi kuthiwa ukuyeke. Umlandele uJesu. Ungaqali ulungisise okunye. Mase ulungisisa uzama ukuzisindisa and wena awuqualify ukuzisindisa. Kufanele usindiswe nguJesu. Kweke ngaye. Uthi ngezwi lakho Nkosi manje, hayi ngiyakuyeka lokho. Ngiyabuyeka ubufebe. Ngezwi lakho Nkosi namhlanje lento bese ngicabanga ngithi ngizoyenza i-abortion angeke ngisayenza. Ngezwi lakho Nkosi ubugebengu ngiyabuyeka. Angisezi ukubenza. Ngezwi lakho Nkosi ukungathembeki ngiyakuyeka. Qila abantu ngiyakuyeka. Ngawe ngokuzwa nje inguquko encane kuwe, mlandele. Yeke lento oyenzayo, ungangabazi. Then mayiqhubeka isiya phambili uJesu mase ekhulumile ukuthi bephosela amanetha right, bezokwazi ukuthi babambe inhlanzi eziningi ngezwi likaJesu. After that uyaqhubeka uJesu uma ekhuluma uthi, baqhweba omana babo abakomunye umkhumbi ukuba beze bababambise. Beza-ke bayigcwalisa imikhumbi yomibili, yaze yathi ayizike, kuthiwa yagcwala kakhulu leyo mkhumbi. Kuthe uSimoni Petro ekubona lokhu waziphosa phansi ngasemadolweni kaJesu wathi, "Suka kimi." Waziphosa phansi ngasemadolweni kaJesu wathi, "Suka kimi, Nkosi, ngokuba ngingumuntu oyisoni." Mamela ukuthi uJesu wathini kulo muntu wazibona eyisoni kuJesu ukuthi akafanelanga ukumlanda. Manje uPetru into ayesafuna ukuyenza ukuthi ezisindisa yena bese ebuya kuJesu. Kanti khona lapho ngaleso sikhathi unomsindisi. Lo sekhulumile kuye ukuthi enze njani, umsindisi othe phosa inetha ngakulesana. Waliphosa ngezwi likaJesu.
Lelo zwe oluzwe ngaphakathi kwakhe yilo kufanele lisebenzise. Engathi ngiyisoni, suka lapho Nkosi, mina ngiyisoni, angifanelanga ukuthi ngibe nawe. Mamela uJesu ukuthi waphendula wathini. Ngokuba ubehlelwa ngokwesaba yena kanye nabo bonke ababenayo ngobuningi bezinhlanzi ababezibambile, kanjalo-ke noJakobe noJohane amadodana kaZebhediya ababesebenzisana noSimoni. UJesu wathi kuSimoni, "Ungesabi, kusukela manje uza kubamba abantu." Sebeyilethile imikhumbi emhlabathini bashiya konke bamlandela. Kuthiwa sebelethile imikhumbi emhlabathini bashiya konke bamlandela. UJesu wayesethe kuSimoni, "Ungesabi Simoni ukuthi uyisoni, kusukela namhlanje uzobamba abantu." Ungesabi wena ukuthi bewusona ubulala abantu, uganga, umosha, uxabanisa abantu, ungesoni. Sukela namhlanje kufanele uyezuza bona labo akade baxabanisa. Kufanele uyezuza bona laba abanjengawe, nabona laba ababanjwe inkunzi, ade babamba inkunzi wena. Bona labo babulala. Kufanele uzuze abanye ababulale, uzuze nabanye abafuna ukubulawa futhi. Ungesabi ukuthi wena usuke wabulala, akuzuze laba abasanaleso sifiso sokuthi bebulale. Uthunyelwe lokho, uthi manje ningesabi senizokudoba abantu. Nani hambani niyodoba abanye abantu. Ungahlali nje. Thina sesisihambela nje, yikho ngibala ukuthi hey kudala besikhulekela abafundisi. Singakuthatha kancane uma bethi asikhulekeleni abantu emhlabeni, bebona ukukhanya, bekhuleka nabebandla babekhuleka bonke abazalwane nje bekhuleka. Singakuthatha kancane kodwa sisindisiwe thina ngenxa yalokho. Akufanelanga ukuthi sikweyise lokho, kufanele siqhubeke sikwenza. Abasidoba thina. Nathi sihlalile sesihambela ngendlela zethu. Angivelanga ngabuya la, ngabuya ngashumayela kungekho engikutshintshileyo. Kukhona okunye okutshintshileyo. Ngizobe ngilokhu ngikukhuluma kancane kancane ngoba ngesinye isikhathi kuyabe kungakafiki isikhathi sokuthi ukhulume nanoma yini. Uma ngakhuluma noma yini okutshintshileyo kimi, ngesinye isikhathi ngeke ungizwe right now ngoba ngiyabe ngikuxuba ngesikhathi esirong, but ngesikhathi esi-right mase ngikukhuluma ukuthi ngitshintshe kulokhu, uzezwa ukuthi kuyahambisana ngempela vele kokufanele ukuthi etshintshe, futhi nawe uzozizwa usu-free ukuthi ungatshintsha. Asivelanga sahlala la sashumayela kungekho okutshintshileyo, kukhona okutshintshileyo. Lokho okutshintshileyo kimi sekufanele ngihambe mina ngidoba abantu, ngibatshele ukuthi ningesabi, manje senizoba ngabadobi babantu. Kufanele uye landa la bantu abaku-depression. Ngiyayazi i-depression ike ngangena kuyo mina, ngiyayazi kubuhlungu kakhulu ukuthi uma ungena etekisini lo muntu ohleli naye ngacabanga ukuthi lo muntu uyahlanya ngoba either ukhuluma wedwa uqhweba yena, umtshela inkinga zakho ungamazi, ungakazi umbona, futhi uzomgcina lapho. Kodwa umuntu ongafundanga kahle nomuntu olengqondo emfishane uyacabanga ukuthi kukhona okufunayo, uyathatha i-advantage ngokuhlupheka kwakho, athatha i-advantage ngesimo kuso wena omxoxela sona. Ngaleso sikhathi wena uyabe ugula, ufuna ukwelashwa kule nto le okuyo, ufuna ukululekwa ngokomqondo, awukho right, uyagula kahle kahle. Ufuna ukululekwa, but udibane nomuntu o-wrong osethatha i-advantage ngale nto leyo eyinkinga kuwe. So sengi-healed kuleyo depression, kufanele ngihambe ngilande abanye abane-depression batshele ukuthi ezinye inkinga kufanele uzinikele kuNkulunkulu ungazixazululi. Kube uNkulunkulu ozixazululayo uma isikhathi silokhu sihamba. Yeka kunjalo, uphile ujwayele isimo uNkulunkulu akubeke kuso, noma isimo obhekane naso ngaleso sikhathi sijwayele, angeke sifane sonke. Uma kungathiwa sonke sima kahle khona lapha, umhlaba ngeke uze ube right ngoba sonke siyabe sesifana, akukho umuntu ongancenga omunye, akekho umuntu ongaba nothando ngomunye umuntu. Omunye abe eziphilele yedwa, omunye eziphilele yedwa. Ayikho indaba yokuthi kuyasizwana, hhayi, omunye uziphilele yakhe impilo eyedwa, omunye uziphilela yedwa. Yikho kufanele ukuthi singalingani
kube khona abasiza abanye. Abanye behambe besebenza endaweni ezikude, abanye besebenzele laba abasebenzele endaweni ezikude. Abanye besebenza imisebenzi ephezulu, abanye besebenza imisebenzi le ephansi. Uma kungabi khona oyeyiswayo phakathi kwabo bonke, ngoba uNkulunkulu ubeke kwaba njalo ukuthi sinjani, sikhona ukuthi siphile kahle singabantu, sisizane, umhlaba u-operate kahle. Sonke silusizo komunye komunye. Abanye baphiwe ukuthi beshumayele beduduze abashonelweyo, abanye baphiwe ukuthi behambe beyogebha ithuna kukwazi ukubekwa lowo muntu oseshonile. Abanye baphiwe ukuthi beyosebenza laphayana bephekele abantu abakhona kuleso sikhathi. Abanye baphiwe ukuthi bekwazi ukuthi benikele lo muntu oshonileyo ehambe eyofika la kufanele engcwatshwe khona, or umngcwabo uqhubeke kahle. Konke lokhu sikwenza ngokubambisana, omunye kufanele ebambe kuleli cele, omunye ebambe kuleli cele, sikwenzisane sisonke. So ungesabi ukuthi wena ubuyisoni, bewusenzani, usidla ama-drugs, kuningi nje, uthuka abantu, ungahloniphi, uzenza wena ungazithobi, uthuka, uhlambalaza, ungesabi. Kufanele zuza abanye abanjengawe, nabanye abebezokuba njengawe kufanele uyebazuza. Uthi kuPhethro ungesabi Phethro ukuthi uyisoni. Namhlanje aniseyikudoba inhlanzi, nizokudoba abantu. Ngoba uPhethro wavele wakholwa vele wathi, hayi kudala sishikashika ubusuku bonke, kodwa ngezwi lakho ngiyaliphosa inetha. Kwaba khona okubambayo, wakholwa. So nawe uma ukholwa kuba khona inguquko, guquka ngalesi sikhathi sizwa inguquko. Then ikhona enye incwadi futhi la Matewu 8 ithi, inhloko yombhalo ithi ukumlandela uJesu. Kwathi uJesu ebona isixuku simhanqile, wayala ukuba kuwelelwe ngaphesheya. Kwase kufika umbhali wathi kuye, Mfundisi, ngizakulandela noma uya ngaphi. Ngizokulandela noma uya ngaphi. UJesu wayesethi kuye, izimpungushe zinemigodi, nezinyoni zezulu zinezidleke, kepha indodana yomuntu kayinandawo lapho ingacamelisa khona ikhanda. Kodwa ngomunye wabafundi bakhe wathi kuye, Nkosi, ngivumele ngiye kuqala ukuyambela ubaba. Kepha uJesu wathi kuye, ngilandele, yeka abafileyo bembele abafileyo babo. Isho njalo iNkosi uJesu uma kuqala kukhuluma yena umbhali, yamtshela ukuthi izimpungushe zinemigodi. La ukhuluma ngendlela umbhali lo kufanele azidele ngakhona, ngoba yena unendlu la ahlala khona, unendawo la alala khona, kodwa yena uJesu uzidelile ngoba ufuna kuzuzwe izwe. Uhamba lapha nalapha, akahlali endaweni eyi-one. Uyahamba ufuna kuzuzwe izwe. Ngiyakhumbula ngesikhathi uMaria, unina kaJesu nabafowabo bemfuna, ethi abafowabo yibo laba enginabo, ngenxa yokuthi wayebheka abantu okufanele ukuthi bezwe izwi likaNkulunkulu, beguquke. Abantu ayebabhekile, wayebahawukela ukuthi bephenduke. Uthi yibo laba abangilaleleyo abala right now, abafowethu. So la uphendula umbhalo uthi izimpungushe zilemigodi, nezinyoni zinezidleke la ezilala khona, but indodana yomuntu ayinandawo yokucamalisa ekhanda. Indodana yomuntu idinga indawo enhlizweni yakho yokucamelisa ekhanda. Yifunele indawo, ayinandawo. Idinga indawo indodana yomuntu kuwe njengomuntu, ngoba uSathane ususile inkazimulo kaNkulunkulu ngokuthi enenze neyeqa imithetho nemilayo kaNkulunkulu. Noma senifumana umusa manje ukuthi nikholwe indodana uJesu Kristu, asekholwa indodana uJesu Kristu. Uma uthe ngicela ungikhulekele, wakhulekela wabona kungatshintshi lutho, uyaqhubeka uhamba ufuna usizo phambili, ufuna usizo phambili, awuqonde ukuthi kufanele ukholwe kuJesu. Ukholwe kuJesu. uJesu nguye onalolo sizo oludingayo, kufanele libuye kuJesu.
So udinge indawo enhlizweni yakho, umnike indawo ngoba engenandawo yokucabanisa ikhanda. Wena ungcono ule ndawo, ule ndlu la uhleli khona, yena ubengenandawo. Muphi indawo enhlizweni yakho, athole indawo kuwe ezokwazi ukulawula wena, aguqule wena, ube yile nhlobo yomuntu afuna ukuthi ube yiyo. Then uma iqhubeka ngaphambili le ncwadi ithi, uma iqhubeka ngaphambili kukhuluma umfundi kaJesu omunye. Uthi, Nkosi ngivumele ngiye kuqala ukuyakumbela ubaba. Kepha uJesu wathi kuye, ngilandele, yeka abafileyo bembele abafileyo babo. Ngilandele. Umuntu ofileyo angeke ezimbele. Abakwazi ukuzimbela abantu abafileyo. Kodwa utshela umfundi wakhe ukuthi yeka abafileyo bengcwabe abafileyo babo. Uma kuthi phenduka, phenduka same time. As soon usizwa izwi, phenduka same time, uguqe uthandaze. Uma kubizela ukuthi izani, mhlawumbe uvakashile usenkonzweni, kuthiwa izani la nina enifuna ukwamukela uJesu. Iya same time, ungaqali uyofuna i-permission ekhaya. Iya same time, uyobeka izandla usindise. Insindise personal. Vele angeke uphenduke nomndeni wakho wonke. Akufanelanga ukuthi uyevunyelwa kini ukuthi manje sekufanele ukuthi ukhonze. Uyecela bekuvumele bethi hayi hambe enkonzweni. Insindise personal engaphakathi kwakho. Nguwe oyizwayo, iba ngumzwa ngedwa. Uma uyizwa ezisuni uyizwa, phenduka. Ubhabhathizwe egameni likaJesu. Bese uthola ukusindiswa. Uyeke, uma ithi yeka abafileyo bembelana bodwa, usho ukuthi ungaqali ukuyela emuva ukuthi kukhona engisayakwenza. Yeka abakhona le bekwenze bodwa ngoba vele izwi abakalizwa. Kube yibo abalizwileyo mhlawumbe bebezovele beyeke khona lokhu abakwenzayo. Benze khona lokhu okushiwa yiNkosi uJesu ngaleso sikhathi. Ngiyakhumbula uma ekhuluma noDivasi. uDivasi uthi ngicela ungibuyisele emuva. Nginabafowethu ngale emuva okufanele ukuthi ngiyebatshela bephenduke ngoba le ndawo imnandi. Kuyashisa la, angifisi beze lapho. Uma ethola impendulo uDivasi kuthiwa bakhona oMose ngale emuva, babashumayeza. Nabaprofethi bakhona babashumayeza, kufanele bezwe bona. As soon usizwa izwi, phenduka, guquka same time. Tshintsha ukwenza, izwi lele alisebenze ngakuwe. Ungathi ngisafuna ukwenza lokhu, khona ngisezokwenza. La emhlabeni umuntu akana-guarantee, awuna-guarantee. Ngathi ngiqeda ukurekhoda manje, ngiwe phansi la, kuthiwe kuphelile, angisekho emzimbeni wemvelo. Angisekho. So nakuwe zazi ukuthi awuna-guarantee, kufanele uphenduke as soon usizwa ukuthi kufanele uphenduke. Ungadingi ukuthi kukhona okunye okusafanele ukwenze ukuthi phenduka manje, ube ngumdobi wabantu. Phenduka manje usebenzele uNkulunkulu. Miningi imisebenzi kaNkulunkulu futhi siyokuvuzwa ngayo. Sebenzela umqhele wakho ngoba kuthiwa onqobileyo uyokuthwala umqhele. Uzowuthwala kanjani ungazange unqobe? Unqobileyo ngenzeni? Ngoyilwileyo impi wayiwina. Kuthiwa silwi nenyama negazi, silwa nemimoya. Ngike ngathinta kamuva kancane ukuthi ngithi emkhulekweni yami angivamisanga ukubhayinda, ngiphatha izikhali zikamoya. USathane usaba kabi izikhali zikamoya bese uphatha ukukholwa kuphela. Uphathe nezwi eliyinkemba ukuthi kulotshiwe ukuthi. Angiqede lilanga le ndaba kuma-episode adlulileyo ukuthi ngikhulume ukuthi uNkulunkulu ufunani. Akufanelanga ukuthi sihlale nje ukhuleka ubhayinda, wena usempini uyalwa
Usitholaphi isikhathi sokuthi udumise uNkulunkulu, ukudumise uNkulunkulu ubonge? Isikhathi sokuthi uhlale kuNkulunkulu, wethembe ukuthi nginoNkulunkulu manje, ayikho into ezoyenzeka, izikhali nginazo zikhona, zihleli zikhona la kimi. Akudingi ukuthi ngiqale ngizile ukudla ukuthi ngigadla anytime. Anytime, namanje uma kungaqhamuka something la kufanele ngigadle anytime ngezwi. Bhayinda uma kunesidingo, kunento oyibonayo. Ungabhayindi nje kungekho nto oyibonayo. Ungesabi, ungakhuleki njengegwala, ukhuleke njengomuntu osabayo. Shisa yonke into, ngiyabhayinda imimoya emkhathini amadimoni akwenzeni. Awuhambe awuhlale ubhayinda, vele kufanele kwesabe. Esho ukuthi khona kwenye ivesi kuZenzo lapha Acts or imi-70 ngeSiswati. Ikhona enye ivesi, angisazi uZenzo 17 or 19 lapho, kulezo ndawo lezo. Ma ekhuluma amadimoni, athi uPhawuli siyamazi, noJesu siyamazi, lina lingobani? Vele uma unezikhali zikamoya, amadimoni ayakwazi ukuthi akudlalelwa la, akudlalelwa la. Ukubhayinda hhayi, akubalulekanga kangako, vele ayakwazi ukuthi akudlalele, ugadla anytime. Awunasikhathi nje sokuqala nje ukuthi hhayi ngiyabhayinda, ngihlala ngibhayinda njalo zonke izikhathi, no. Ungahlali ungathi uyalwa, uhlale ukhuleka ama-dangerous prayers. Awukhuleka umkhuleko nje wokubonga uNkulunkulu, wokudumisa uNkulunkulu, umkhuleko wokukholwa. Baba, ngiyasuka manje ngiye-Cape Town, ngicela uhambe nami. Ungazange ubhayinde idimoni elisendleleni, liyakwazi ukuthi vele ungumntwana kaNkulunkulu. Ayakwazi, uphethe izikhali, ungabhayindi lutho, amadimoni asendleleni nje ungawabhayindi. Baba, ngiye-Cape Town manje. Ngiyaphuma ngithabathe indlela ngiye ekhaya. Ngicela uhambe nami ungiqhube ngazo zonke izikhathi. Umoya wakho oyingcwele uhlale kimi. Wenze futhi singawucunuli umoya wakho oyingcwele. Ube uqedile nje ukuthandaza, ungabhayindanga lutho. Ungabhayindanga lutho ngoba phela uphethe izikhali wena, u-right. Ukulunga kukhona, ufasile. Nensindiso, isigqoko sakho esensindiso. Ne-helmet ensindiso ekhanda. Akukho oshoda ngakho, nakho konke. So ngegama leNkosi uJesu, bazalwane, akufanelanga sibe ngabazalwane abangamagwala.